Uthathi indaba zakaMayeni uzise kaMangwabe uthathi indaba zakaMangwabe uzise kaMacele uthathe zakaMacele uzise kaMakhumalo. Ama relationships ayadinga ukuresethwa to reboot i-relationship. Ngoba umuthi ke no sisimshiye. I mean, you're destroying a lot of hard work of over the years. I'm an anti-divorce person, ngiyaziyo. I-divorce ngi-accepta where ushaywa, uhumiliate noma udegrade, then i-divorce is acceptable to me. But ready to divorce a cheater? Ngisakuthanda. Wena nawe mfethu. Wamelwa ingqondo manje useka nje wena. Njoba umuhle uchakhambile nje. Mina Ngeke ngivume nami ukuthi ngingakwenzi lutho. sazoba mnandi. Ufuna ngithembisa inhle. Hey, lawo mathematics sazoba mnandi. Bedleke imisi. Ngifela ukuthi mangabe engitshela into ngiyayenza ngaphandle kokumquestion. I think nayo ke into eyiproblem. Kusho ukuthi fanele nomunye emedonsa ebheka le nomunye adonsa abhekele umthombeni asale siqaqaqene ngekho umuntu omsizayo. So if I come to his rescue I'm bad because ukusho ukuthi selitholile usizo kanti bekufanga ngalithola. Kanti ufelani? Ngihlukumeza uMaqele. A person who has supported me. Nginesiqiniseko ukuthi kodlula izulu nomhlaba kodwa uMacele uyoma engunkosazwa kaMseleku. So asikho isidingo sokuthi uMaqele ngimhlukumeze.